yakhe. Wathi usungene kwifoni yakhe wabe usubona izithombe zamfweni enqunu. Izithombe zamfweni omnqunu uyitholaphi? Uyithola ku-WhatsApp, ugarari, into ekanjalo ngoba ngifuna bengifika lapha ngazi ukuthi ngithini kuyena yabo. Ngikhulume nje as if bengikhona. Kunenye inetwork noma basetshenziswa ukuthi i-calculator la kuyikhona khona bakwazi ukuhide khona izinto zabo bafo lapho. Ukwazi ukufihla khona izinto zakho nje lezi suke ungafuni ukuthi ibone abantu abaningi. So ufihlile ufuna ukwaziwe wena wedwa kuphela i-page lakho ukwazi uyivulele wena wedwa. Ungabibeki umuntu ongakwazi ukuthi angene lapho kulona. Shuthi wena wakhona ukuthi uvule ngoba ngiyacabanga ukuthi izinto ezikanjalo zidinga o-password, o-pin. Idinga i-password kanje le nto bafo. Ngakwazi ukuthi ke mina shuthi ngingene. Alright. Ngaleyo ntsasa nje ngathola ukuthi hayi ngazi ukuthi kwenzeka into kanje bafo. Okay, sesinethu ezu-2 edala ukuthi usole, right? Ayikho enye edala ukuthi uzwana naye like umuntu wakho noma uzwana naye njengokuthi niyazwana njengokuthi ubhuti wawo usibari wakhe yabo into kanjalo ngicela usicacisele. Cha siyazwana nje ezusibari. Ezusibari. Yebo ikinto. Okay. Njobe usibari ke. Kuvumelekile yini ukuthi okay nangathi ubuya ndasize ngala. Njoba kusibari nje. Kuvumelekile ukuthi unosibari wakho nihlala no2 ku-couch eyodwa kodwa nazi kahle ukuthi awu3 ama-couch akhona. Cha ayibo ayikho inkinga. So wena awunankinga ukuthi ungafica yena umfo ehleli nosisi wakho kwi-couch eyodwa every day bife khona. Ngeke ngibe nayo inkinga as long nje behleli. Kufanele ngenze njani? Cha sayikhuluma nje lento le. Uba kufanele ngimtshele kahle kahle. Hayi uyabheda. Hayi uyabheda ngibonisa abantu manje ngikwenza islimani Alright. Order. Okay, siyanizwa niyalokhuzana. Ngicela ungabavezi laba phuma endlini zabo mfethu angifuni uba nezinkinga. Okay. Uphendulileke lo mbuzo lokuqala engibuzile. Ngase ngibuza ukuthi i-calculator isithombe lesiyasingena kanjani kwi-calculator? Waphendula wathini? Ngichazele ifoni yami ithintwa yingane. Kanti kuningi isipesile ngikutshela into lokuthi ifoni yami iyathintwa yingane. Manje ngiyasho isithombe ngizomenzani mina ubhuti wakho. Akashaya umuntu osifazane. Ngizomenzani? Usuyisona uthi ubize thina? Ase ngisona ukuthi nibizeleni bafesila. Yebo lo, fanele bahlingile ngibeka ngene endlini ngamshaya straight. Ngalokho ngikhuluma nabo indaba. Phela angithi ngishayela ngapha ngakutshela nje iqiniso ngikutshela ngimenze lutho. Habi. Seniqedile. Okay. Bafowethu. Okay. Ayehli imoya bafowethu. Ayehli imoya. Ya understand ukuthi imoya iphezulu but ngicela yehle bafowethu sixazulule kahle le ndaba. Ayikho into ezoxazulula. Izoxazululeka khululeka. Ma relax. Uyabheda. Ubheda ngani? Okay imamfo. Yazi ngikutshele mina bhuti wami lo uhlezi emsebenzini emsebenzini. Mina ngihleli la. Mina ngiyazela bhuti nizana emsebenzini ngoba for sure uyasebenza kodwa ngeke ukuthi akabe busy Oqala lo. Ngeke ngikhuluma kakhulu. Uyazi kodwa yena. Uyazi. Okay ngiyeza lapho la azi khona ngiyeza. Uyazi bhuti ngoba nje senifuna ukuthi ngikhulume kodwa wena uyazi. Siqale la. Kumele lento yakhe mina ukuthi njalo wena hleze khulumela umsangano. Ngiyamtshela ukuthi bhuti ngeke ngizenze lutho. Ngizowenza mina bhuti. Ngizowenza. Vele uyafathuza vele. Uyafathuza wena ayikho indaba yakho. Uthi njani? Uyafathuza ayikho nje indaba yakhe. Wefethu. Almin. Imani phela. Ngimelana nalonto mina. Melana nalonto le yakho. Shuthi uyavuma ukuthi. Angivumi bhuti wami ngiyachaza. Sengimane ngiyasho ngenza isizekeliso la. Ngizokhathala phela mina ngiyabona aniyazi into engisho. Aniyazi. Ebeyosebenza umfuso uyosebenzela abantu. Hayi akasangitshela mina usebenza unengane phela. Unengane. Akakunika imali wena. Hayi imali u500 imali leyo ungazongitshela. Imali. 500 imali. Hayibo. Kanti uyazi girlfriend allowance wena. Hayibo.
akuyona imali leyo bhuti wami. Kanti 500 malini buyanda mfethu. Umuntu senkingeni phela. Manje mfethu uyazi ngisebenza kanzima kanjani? Yazi ngisebenza kanzima kanjani ngizokunikeza leyo mali leyo usukade kunikeze yona. Yazi mfethu kuyasho ukuthi awusebenzi kanzima. Kuyasho ukuthi yini? Wena sipho ngikhathele. Okay kushaya nomfowethu uma khothele yimi. Kusho bathi ngani nomfowethu wakho kusho bathi. Ngicela nibone nihleli ndawonye shize noMslim manje. Sihle ndawonye kusho ukuthini? Kusho ukuthini? Hawu usuku nosuku mangibuya emsebenzini nihleli ndawonye nina. Vele uyafathuza. Awushizi kahle ade yikho kusebenzisa ukuthi ngiyafathuza. Usebenzisa lokho. Ima. Indaba yakho. Mhlawumbe ubhuti wakho uyakusiza ngasi kodwa nje angisho ukuthi uyakusiza kodwa nje. Asona ngakuphi ngisifuna ngomshaya phela. Ima phela. Yini? Ima. Ngomshaya phela. Ubuthi ubhuti wakho ubuya msize uqonda ukuthini? Ngishasho ukuthi sengiyasho ukuthi suthi. Angazi amsiza ubhuti wakhe lento ayenzayo. Engazi MC. Wenzani into ayenzayo? Ima ubhuti wakhe uyasebenza. Uyasebenza ubhuti wakhe. Uyasebenza. Uyasebenza. Mfethu uthe ubhuti wakhe uyasebenza noma uthe akasebenza? Bafu, mfowethu uphila impilo yakhe lapha ayiphila khona. Mina njengamanje inkinga ngisanawo bafu njengamanje. Uthi lo ulala nayo mfowethu kodwa manje uyakuphika lokho. Ngithini mina yini? Ukuthi usho ukuthi uyakwenza lokho kutshela khona ukuthi uyakwenza. Hayi, bongangize ngive umuntu Oyazi kanjani? angiyenzi lonto mina. Bhuti wakho umngane wami. Fane njami ubhuti wakho so nje ngeke. Ayikho lento esho baba. Yindaba yena isidingo sokuthi kuze ukhulunywe into esikhuluma. Imani bathongi. Ngiyacela mina shuthi mina ungithathise. Nakhona ukuthi uzubize labantu laba bakujabula ujule. Ngifuna nje ukukhipha iqiniso. Ayikho right. Ukubuza mina ufuna ukukhipha ngithi. Uma ngabe kubuza ufuna ukukhipha iqiniso. Njengamanje sebefikile ke. Utshela bona ke iqiniso awufuni ukutshela mina. Hayi lutho ke baba. Okay. Yazi ngicela senze kanjani? Ngicela uthathe ifoni yakho lapha endlini. Si-check ukuthini ukuthi i-convo yakho uthe ufana nothi umngane wakho ukuthi iba kanjani. Ngiyacabanga ukuthi lokho ngeke kuzobe inkinga. Hayi inkinga. Okay, cela uyithathe phakathi. Ngiyacabanga ukuthi nalokho kuzobe isixazululo. Mina bafowethu angifuni bafowethu ukuqamanga. Lona bafowethu bengithi ngoba nakho ngibezeni na Asambe. Ileli 2K bafowethu. Welcome to a new episode uPhiwe Vincent lo bafowethu. Ngicela ube ukuthi umusha kule channel enze okulungile. Hamba nje uqale ngo-subscribe then ubukeke ama-episode ewonkana. Namhlanje ke sibizo ubani? Sibizo umfowethu uSiya. Usibizeleni uSiya? Usibizele ngenhloso ukuthi intombi yakhe unokuyisola ukuthi iyajola. Ukuthi ujula nobani kanjani ngezingane ngeziningi cela nje ukudedelela kuyena, yabo. Ngakhohlwa ukufollow ku Facebook, Jabula Ujule TV. Ngakhohlwa ukufollow ku TikTok, Jabula Ujule TV. Cela sihlele kancane camera mina ungalimali ngoba sibheke khona manje, yabo. Khomoto. Hamba kahle. Hayi. Khona intombi ekujulelayo wena. Ngihambe ngiyisolva. Njengoba ngizosolva le ejulayo. Ngiyonke indawo, yabo. Ngiyonke indawo, yonke amacala. Yezwa, ngila manje. Semjulwini. Uzobona ukuthi uzongibiza manje ngibe kwenye indawo, yabo. Kahle nje ngi-everywhere, ngu-detective. Yalizwa lelo gama lelo. Yalizwa liqinile linesiqi. Yabo. Hayi. Ngicabanga ukuthi hayi. Go. Hawu khamba kahle mfo. Hayi, ngathi yona le ndoda iprofile ngibone kanjalo. Hamba kahle nkonzana. hamba kahle. Hayi, sikhala siyakhona mfowethu. Ubhalile nkabi yami, ubhalile ku-Facebook bengaphosisi. Ubhalile wanabo. Sagcina sesifikile la. Igama uPhiwe Vincent. Ngihamba noSkhomota, camera le ikhamera ukuthi igade ukuthi mina ngiyafika yini la ngisuke ngithunywe khona. So ngicela mfowethu uqale angithi usiya right? Siyabonga. Okay, ngicela ukutshela ababukeli igama nesibongo then you spin ungene endabeni. Hayi mina bafowethu ngusiyabonga for kwamtshali bafowethu. Mina bengifonela abakajabula ujule bafowethu ngakhuluma nabo lana ngoba bengifisa bengisize bafowethu ngoba nginentombi lapha ekhaya
lentombi yami lena sinenkinga nayo lana ngoba nginokusola ukuthi engathi inokuganga umfowethu. Ima ubuthi inokuganga nomfowenu uqonda ukuthi umfowenu ubuye ehambe othandazela egqumeni. Hey, nginokungazi nami kahle webafota nje hey. Nginokusola impela ukuthi hayi khona into angathi bayenza bobabili. Ngoba nginakho bafica umfowenu wegazi noma umfowenu nje just ukuthi hayi njoba ngizwala nje nosikomodo njoba sabafowethu noma uyigazi. Umfowethu ngqo nje egazini abazala umama oyedwa ubaba oyedwa naye. Manje mfowethu nginokubafica behleli ndawonye nje ngize ngisho ukuthi hayi sengathi impela khona into eqhubakalayo phakathi kwabo. Ubafica la noma bafica ekhaya endlini nje straight endlini yami. Hayi la Endlini yami. Hola. Khona la. Ngoba umfowethu unokufikela khona la endlini yami. Naye umama unokufikela la endlini yami. Manje phela lana ngine-DS la banokubuka i-TV. Uma ngibafica mhlawumbe ngibafica bengathi bayabuka i-TV la bahleli bo-two. Nkosi yami. Yazi umfo usola into yokusola bafethu ngeke akwazi phela ukuthi ngingathi ngiyafika uthi everyday noma nini isikhathi esiningi noma nansi bafo ngiyasebenza ngithi manje nginokuthi mangabe ngibuye emsebenzini kwesinye isikhathi hayi kusinjalo kodwa nje isikhathi esiningi nokuthi mangabe ngibuye nje emsebenzini bafice behleli bobabili bahleli kwi-couch empedeni basuke behleli kusofa behleli bobabili nje kusofa odwa lo mkhulu bangakho sofa nabo mfo. Hayi nginosofa bathathu mina abakhulu ababili nodwa mina. Yayizwa ukuthi isense kahle ayenzi. Akukwazi ukuthi ngithi nginosofa abawu3 mase wena ukhetha ukuthi uzohlala everyday njalo nje benibuka i-TV inhlala no2 iyasolisa naleyo nto. Iyona into edathi umfo asolele mfo awuqhubeke nodaba. Yini le kahle mina ngoba ngifonele nina bafowethu bajabule Jule ngifisa lingisize la bafowethu ngoba bengifisa ukwazi kahle iqiniso kahle liqhubakalani la manje bengifisa ukuthi njengoba nginibezile nje sikwazi sitholele naye lo muntu lo ngithi ngithandana naye sikwazi sihlangane sikhulume kona kuzophuma iqiniso kahle kuyini umshikashika abawuphushayo wena mfowethu. Alright nkabi yami ubizwa abantu bokubizwa khulileka icala nje liyathatha nje noma lingalide kangakanani as long nje isiphetho soba khona yayizwa lona. Ngicela ungibhalansise lana usungitshelile ukuthi usole ngokuthi unakho ubafica kwi-couch bo2 yini enye ekwenza ukuthi ugcine ususola ukuthi laba for sure babuye bebe nalokho thandazana yabo into kanjani. Naye ngathi wena bafo ngiyapheja lana kuma social network akhe usisi lona ngathola ukuthi bafo lapha kukhona yena umfowethu enqunu khona lapha bafo ngabona ukuthi hayi ngeke benza kanjani lento banokusendelana izithombe Moto congibhela le bangumsindo lapha. Okay imake mfethu imake ngicela ungibhalansise la. Sengiphazanyiswe nalento ekhala la. Okay. Uthi wena mfowethu ungene kuyifoni yakhe. Wathi usungene kuyifoni yakhe wabe usubona izithombe zamfweni enqunu. Izithombe zamfweni omnqunu uyithola lapho uyithola ku WhatsApp ugarari into ekanjani ngoba ngifuna bengifika lapha ngazi ukuthi ngithini kuyena yabo. Ngikhulume nje as if bengikhona. Kunenye inetwork nabafo esetshenziswa ukuthi i-calculator la kuyikhona bakwazi ukuhide khona izinto zabo bafo lapho. Ukwazi ukufihla khona izinto zakho nje lezi suke ungafuni ukuthi ibone abantu abaningi. So ufihlile ufuna kwaziwe wena wedwa kuphela i-page lakho kwazi ukuyivulele wena wedwa. Ungabikho umuntu ongakwazi ukuthi angene lapho kulona. Shuthi wena wakhona ukuthi uvule ngoba ngiyacabanga ukuthi izinto ezikanjalo zidinga o-password o-pin. Idinga i-password kanje le nto bafo. Ngakwazi ukuthi ke mina shuthi ngingene. Alright. Ngaleyo ntsasa nje ngathola ukuthi hayi ngazi ukuthi kwenzeka into kanje bafo. Okay sesinethu ezu2 edala ukuthi usole right. Ayikho enye edala ukuthi umsole naye umfo lo umsola naye. Hayi bafo uthi nje mfowethu ubafica kwami bobabili. Behleli ndawonye kanti futhi ngibona nezithombe bafike kanje efonini. Akukho ngenhla kwalokho bafo ngiphelele ngokusola kwami lapho. Futhi nje ngineshow ukuthi khona into eqhubakalayo phakathi kwabo. Manje nje ubuthi isithombe usibonile.
usibona isithombe ebe umuntu la mhlawumbe ugqoka itrunk ugqoka i-under yabo usele nje emapuna enqunu impela nje ubona Ushafu uvelile. hey bafu Jesus. yabona nje khona impela into eqhubaka lapha phakathi kwabo babili labo ngoba manje ngathi mina wenzeka isilima kahle kahle la Hayi Nkosi yami. Yazi ngicela wenze njani mfowethu? Ngicela ungibezelele umama bekuthi ukhona. akekho ke lapha Akekho mama. usekhaya lakhe lapha khona Uhlala kude nala? akude kakhulu kodwa khona uyazi ukuthi ukuhamba nje impela Right. So yazi ngicela wenze kanjani? Umfo uphi yena? Lo uthi yalo. umfowethu ke yena akekho straight kusemakhaya nje Alright. akekho straight Okay, shuthi osingabo kahle kahle abekho osingabo. Bo2. Ngicela senze kanje ngoba uthe untombazane kuseduze la hlala khona. Ngicela ushintshe mfowethu yobe sekuthatha usihomote ekufaka ebhasini same sombona. hayi Noma bekuthi mhlambe uyashintsha noma usamba unje akunankinga vele. bekuzwa manje nginje ngoba vele bafanginankinga mina ngifika nje maba simbonile sakhuluma ngezwe iqiniso kahle kwenzakalani phakathi kwakhe nomfowethu Alright nkabi yami. La wenza nje sikhomoto. Ngicela ungithathele yena imfona nihambe umfake ebhasini. Then mfethu ngicela wenze sure ukuthi awukho wedwa ukhiye mfethu yabo. Ukhiye ngobani angifuni mase uthathwe imina la mase sekulahleka izinto zakho uyabo. Mase yabo. Alright. Ngicela ngithathele yena umfake ebhasini. Bheke kuye kanti sibheke aqale ekhaya. Cela ubhela ngakumina. Hey ungafa. Sawubona. Yebo. Ungafa. Izwa ngami. Yabo lo mfo. Awuficwa nayo intombazane leya awungafa. Awuyayidla. Ungafa. Yabo mina sengiyenza ngoba phela umele kube nobufakazi obuthize nentombazane avuma kodwa nje lihle iqiniso mfethu. Ngeke umfice umuntu isithombe sakhe ngoshafu nje kahle. Mase uthi akwenzeki lutho kanjani? Futhi nje uphethe idemon lentombazane. Intombazane ikwazi ukuphika usubone yonke into iphike kodwa. Hayi yaphika mina. Yaphika. Kodwa ke ngoba kubizwe mina udetective. Ngisolve yonke lento. Asambe. Madoda. Sesabe safika ke. Inkonka road. Inkonka road. Sesabe safika ke la kuhlala khona untombazana. So wenze njani ke? Siyozwa naye ukuthi uthini ngodaba lakhe ukuthi ubeka yena uthini. Okay. Sikomoda. Le ndoda ende angiyithembi. Ubukela njengomuntu othanda ukushayana, yabo. So ngifuna ube la eduze. Yes, ube seduze. Ngoba hayi. Ngithembi la nkosi. Ngicela ungilandelane ebhasini ngathi sekhulileka kakhulu bafa nje sekhohlisa sisebenza isikhathi. Ngicela ungilandelane ebhasini. Yaza buyanda. Hey. Kusebotini bana. Kusebotini. Hayi. Nkosi yami. Kuyabanda ngala yazi. Sondelani bafethu. Sondelani, esambe manje. Kuyabanda ngala. Yabo ngithiwa ngayifanana nosikomota. Ngathi ngihamba ngithi. Hawu, ngaba ngwezwa makhanzi igqola ivest. Ngihamba phambili asengiyazi ukuthi kuyiwapi. Ngicela usidirect mfowethu. Sikhombise. uhlala khona la izansi vele nana. Manje uhlala kubo noma uhlala uqashile la izansi. Uqashile. Hayi angikholwa ukuthi kuzoba inkinga. Kodwa yize kuzobe ngathi sidelela noma stand. Yabo? Ngibona ngaba kanjalo. Ngicabanga. Sehleni mfowethu. Buyanda uzoba right la sehle noma? Sime la. Alright. Ya mfowethu, cela umlando. Khawuleza. Hey.
Hayi nami kodwa vele Sikhomoda bengingayiboni le ukuthi sehle mfowethu yabo. Ngoba ngathi manje sidelela uma stand into ezikanjalo yabo. Yeah, a good idea nje le ukuthi athi ubuyanda similar. Yabo. Yayizwa le ngoma. Yayizwa. Ay, khomo man. Hey, Nkosi yami. Kanti kukude kangakanani la? Uyangasabuya le nkabi. Ngicekela yena Sikhomoda. Ngicekela yena. Hey. So, uyena lo velayo. Yena lo velayo. Yabo hey. Sisithule futhi. Yo. Kwenzakalani mfo? Uthi ngiyakwazi ukuphumelela bafethu angani hambe singawazi ukuthi kube yithi siyalapha ezantsi. Uthi ngiyakwazi ukuphumelela ngaliphi manje? Kanti uhambe ekhaya nixabene. Hayi, sakuthiwa uhamba nje sikhulumile naye ngoba yiloko khangilana kodwa nje mangithi ngiyazama ukukhuluma naye manje uthi ngeke akwazi yena. Mangani masingakwazi ngithini usehle straight. Ayazi senze njani? Asihlini. Lead the way. Dankie boy. Hey. Buyanda siyehla mfethu asina choice. Sina choice. Futhi ufuna ngiyifikele. Yabo. Yo. Na. Why? Ngicela na mfo. Yo. Ya, ngicela yena. Ngicela yena. Alright ngala? Alright. How? Uyaphila? Igama uphiwe yena. Hamba necamera ngobani igade ukuthi la ngithunywe khona wazasize ngala. Okay, igade ukuthini? Igade ukuthi la ngithunywe khona ngifikile yini. Yabo isafakaza into ekanjalo. Ngibizo banike mina, ngibizo yena umfula. Yabo. Sikhomoda. Cela nime kancane kanje ngithi uxoxa nosisi yedwa yabo. Mfo. Right. Siphila ile nathi. Umfo lana uyakhala uthi le insuku aniboni ngasolini. Angazi lokho noma uyakwazi yini wena. Ya. Uyakwazi lokho. Ngiyakwazi. Nibangani? Into besibanga indaba yabhuti wakhe. Ubhuti wakhe ngizwana naye. Uzwana naye like umuntu wakho noma uzwana naye njengokuthi niyazwana njengokuthi ubhuti wawo usibari wakhe yabo into kanjani ngicela usicacisele. Cha, siyazwana nje ezusibari. Ezusibari. Yebo, ikintethi. Okay. Njobe usibari kuvumelekile yini ukuthi okay nangathi ubuyanda size ngala. Njoba kusibari nje. Kuvumelekile ukuthi unosibari wakho nihlala no2 ku couch eyodwa kodwa nazi kahle ukuthi awu3 ama couch akhona. Cha, ayibo ayikho inkinga. So wena awunankinga ukuthi ungafica yena umfo ehleli nosisi wakho ku couch eyodwa every day bifi bekhona. Ngeke ngibe nayo inkinga as long nje behleli. Okay, ashintsha magiya awunankinga nalokho. Hayi. Okay, le esithombe ifika kanjani lesithombe? Ngicela ungichaza le esithombe. Hayibo. But wasoba nezindaba ezingaka manje. Cha, phela ngithi ngichazile ukuthi ngibizoba. Njobe ngibizile nje usho ukuthi usethe kunginabela yabo. Hayi ngeke. Okay, indaba yesithombe ngichaze zonke izinto manje. Kanti unjani lo mfana? Ufuna usizo njobe la. Ingane yakho le. Hayi yebo. Sikhulume. Hayibo. Hayi angithusa ke manje. Uma ngichaze yonke into. Okay, ngiyabuza ke mina, ngiyabuza. Cela ukubuza.
Okay, ngicela ungibhalansise lana-ke. Eyesithombe ingena kanjani ngobani uvezile umfo ukuthi wathi ukuvakashela efonini yakho wabe sebona umfo wabo emanaphanapha eveze wonke umzimba lo yabo. Singena kanjani leso sithombe efonini yakho? Oh hayi, ukufika kwesithombe efonini yami mayechaza yena ubhuti wakhe, ubhuti kamfana. Uthi isithombe sasenda ngephutha. So sasenda ngephutha. So iphutha laba kumina ukuthi ngisidilise vele bekwisithombe bengivele ngasinakile vele. Ngasasende kwasho sinenge ayibo lesithombe lesasine ngephutha. Okay, ngangayinaka lo nto sahlala ngikholwa ukusidilise kanti izogcine ulokhuzana uSipisihle gcine selokhuza. Efuna ifoni yami kanti isithombe bengazi ngesidelete. Okay. Cela ungiphendula la. Isithombe lesi wasenda umfo loyo. Wathi sesisendile umfo wasibona yini noma usibone esekubuza ubrothers? Ngoba ngisho nje ukuthi angisinaka ngesithombe. Shutha usibona. Like yes, ngisho kanjalo sithi ngisibona because angisinaka ngempela. Okay, ubuthi awusinakanga. Why pho usifihle ku calculator what tontoni? Cha phela ngithi phela ngeke phela Nkosi yami ifoni yami ibuye ithintwe nayi ingane. So yabo ngeke isithombe ngisigcine nje like kwezinye ithombe because phela ifoni yami yathinta nayi ingane egcweleke la endlini ingane nje zayithinta ifoni yami. So ngeke ngizibone ithombe kanje ya. Okay, shuthi wasibona. Angisinakanga ngoba ngisho Nkosi yami, ngisinaka ngesithombe. Angisinaka ngilokho nje ngizokusho. Hayi. Hayi kulungile. Okay, yazi ngicela senze kanjani? Sicela simbize nawo mfo. Yabo. Cha simbize. Ngiyacabanga ukuthi mina kade ngifisa ukwazi, sengiyakwazi. Nani babukeli imibuzo nani sengiyobuza lapho ama comment. Sengiyobuza ama comment engikushile. Sikhamoto. Cela uze nayo mfo. Mfo. Hayi sengimbuzile eminye imibuzo mayelana nalento ade siyixoxile. Yeah. So lokho kwe-couch ukuthi unakho kubafica behleli bo2 ukuphendule wathini kombe? Ngichazile ukuthi sisuke sihlaleli, ayikho into ethini, sikuhleli nje xoxa ukuthi TV. Amanga la mfowethu. Ukufica kanti wena konjalo ngoba Usonginifica nihleli ndawonye nobabili lapha nifisa ngibamba. Ngicabanga manga ngani? Sisuke hleli nje sibuka iTV. Ehlisa umoya. Hayi bafo Umoya imphansi sikhuluma kahle angithi ubize mina ngoba ufuna sixazulule kahle ngale ukuthi kushawane ngale yabo. Cha nje asingekho nalesidingo sokuthi uzubiza abantu ubabizelani ngoba phela sayikhuluma lento le sayikhuluma. Wena uma ngingqambela manga kufanele ngenze njani? Cha sayikhuluma nje lento le uba kufanele ngimtshele kahle. Hayi uyabheda. Hayi uyabheda ngibonisa abantu manje ngikwenza isilima ngani All right. Order. Okay, siyanizwa niyalokhuzana ngicela ungabavezi laba phuma endlini zabo mfethu angifuni uba nezinkinga. Okay. Uphendulileke lo mbuzo lokuqala engubuzile. Ngase ngibuza ukuthi i-calculator isithombe lesiyasingena kanjani kwi-calculator? Waphendula wathini? Ngichazele ifoni yami ithintwa yingane. Kanti kuningi sipesile ngikutshala into lokuthi ifoni yami yathintwa yingane. Manje ngiyasho isithombe ngizomenzani mina ubhuti wakho? Akashaya umuntu wesifazane. Ngizomenzani? Usuyisona uthi ubize thina? Ase ngisona usinibizeleni bafesila. Yebo lo, phana bahlingile ngibeka ngene endlini ngamshaya straight. Ngalokho ngikhuluma nabo indaba. Phela angithi ngishayela ngapha ngakutshela nje iqiniso ngakutshela. Kanti wena ufunani? Wamtshela iqiniso lana? Ngamtshela iqiniso ukuthi ubhuti ayikho into engiyenzayo nobhuti wakhe ayikho ubhuti wami. Yabona abantu ngiyasho ayikho into engiyenzayo nobhuti wakhe. Ngeke futhi uthi ubuye emsebenzini ufica umfowenu ehleli nomuntu othandana naye emva kwalokho bese uzothi ayikho into abayenzayo usuku nosuku. Cha
Hayi phela- bafilo ngisilimi. Ngizokhathala-ke mina ngizokhathala. Wena uhlezi wena usemsebenzini nawe uyasho uhlezi usemsebenzini. Ngeke mina ngihlale la. Ngihlale ngedwa mina mina ngibhoreke la. Ngibhoreke mina ngeke ngimele lo. Usebenzela wena ubhizo Ngeke ngimele-ke mina lo nto. Ngizomenza ngitshela ukuthi buta ngeke ngize ngimenze lutho. Habi. Seniqedile. Okay. Bafowethu. Okay. Ayehla imoya bafowethu. Ayehla imoya. Ya understand ukuthi imoya iphezulu but ngicela yehle bafowethu sixazulule kahle le ndaba. Ayikho into ezoxazulula. Izoxazululeka kakhulu le. Ma relax. Uyabheda lo, uyabheda. Ubheda ngani? Uyabheda. Okay, imamfo. Yazi ngikutshele mina bhuti wami lo uhlezi emsebenzini lo. Uhlezi emsebenzini. Mina ngihleli la. Mina ngiyazela bhuti nizana emsebenzini ngoba for sure uyasebenza kodwa ngeke ukuthi akabi busy akabi busy. Oqala lo. Ngeke ngikhulume kakhulu. Uyazi kodwa yena. Uyazi. Okay, ngiyeza lapho la azi khona ngiyeza. Uyazi bhuti wami ngoba nje senifuna ukuthi ngikhulume kodwa wena uyazi. Siqale la. Mina kumele lento yakhe mina ukuthi njalo wena hleze khulumela umsangano. Ngiyamtshela ukuthi bhuti ngeke ngizenze lutho. Ngizoyenza mina bhuti. Ngizowenzani? Vele uyafathuza vele. Uyafathuza wena ayikho indaba yakho. Uthi njani? Uyafathuza ayikho nje indaba yakhe. Wefethu. Admin. Imani phela. Ngimelana nalonto mina. Mina nalonto le yakho. Shuthi uyavuma ukuthi. Angivumi bhuti wami ngiyachaza. Sengimane ngiyasho ngenza isizekeliso la. Ngizokhathala phela mina. Nina ngiyabona aniyazi into engisho. Aniyazi. Ebeyosebenza umfuso uyosebenzela abantu. Hayi akasangitshela mina soyenza unengane phela. Unengane. Akakunika imali wena. Hayi imali u500 imali leyo Imali. 500 hayibo Kanti uyazi girlfriend allowance wena Hayibo. akuyona imali leyo bhuti wami kanti u500 malini buyanda Hayibo bafethu umuntu senkingeni phela manje bafethu uyazi ngisebenza nzima kanjani Yazi ngisebenza nzima kanjani ngizokunikeza leyo mali leyo usukade kunikeze yona Yazi mfethu kuyasho ukuthi awusebenzi kanzima kuyasho ukuthi yini wena ngikhathele Okay kusukela nomfowethu umakhothele yimi kusho bathi ngani nomfowethu wakho kusho bathi ngicela nibone nihleli ndawonye sithi nginisini manje sihleli ndawonye kusho ukuthini hawu usukunoso uma ngibuya emsebenzini nihleli ndawonye nina vele uyafathuza Awusho kahle yikho kusebenzisa ukuthi ngiyafathuza usebenzisa lokho Ima indaba yakho mhlawumbe ubhuti wakho uyakusiza ngasi kodwa nje angisho ukuthi uyakusiza kodwa nje Asona ngakuphi ngisifuna umshaya Ima phela yini Ima umshaya phezulu ubuthi ubhuti wakho ubuya msize uqonda ukuthini ngishasho ukuthi sengiyasho ukuthi shothi angaze amsize ubhuti wakhe lento ayenzayo engazi MC wenzani into ayenzayo Ima ubhuti wakhe uyasebenza uyasebenza ubhuti wakhe uyasebenza uyasebenza Fethu uthe ubhuti wakhe uyasebenza noma uthe akasebenza bafu umfowethu uphila impilo yakhe lapha iphila khona mina njengamanje inkinga ngisanawo bafu njengamanje uthi lo ulala naye umfowethu kodwa manje uyakuphika lokho ngithini mina ukuthi usho ukuthi uyakwenza lokho kutshela khona ukuthi uyakwenza hayi bongize ngivume into angiyenzi lonto mina bhuti wakho umngane wami fanele njami ubhuti wakho sonje ngeke ayikho lento esho baba yindaba yena isidingo sokuthi kuze ukhulunywe into esikhuluma Imani Bathongi ngiyacela mina shuthi mina ungithathe nakhona ukuthi uzubizela abantu laba bakujabula ujoli Ufuna nje ukhiphe iqiniso. Ayikho right. Ukubuza mina ufuna ukukhipha ngithi. Uma ngabe kubuza ufuna ukukhipha iqiniso. Njengamanje sebefikile ke lo. Utshela bona ke iqiniso ufuna ukutshela mina. Hayi lutho ke baba. Okay. Yazi ngicela senze kanjani? Ngicela uthathe ifoni yakho lapha endlini. Si-check ukuthini ukuthi i-convoy yakho no uthe ufana nothi umngane wakho ukuthi iba kanjani. Ngiyacabanga ukuthi lokho ngeke kuzobe inkinga. Hayi inkinga. Okay, cela uyithathe phakathi. Ngiyacabanga ukuthi nalokho kuzobe sixazulula. Mina bafowethu angifuni bafethu ukuqamba manga. Lona bafowethu bengithi ngoba nakho ngibezeni na uzokwazi ukuthi bafethu akhulume iqiniso. Njengamanje manje beqhubeka eqamba manga kanje. Lokho uzongisiza mina. Vele mfowethu okay. Akekho umuntu ovumayo ebelokhuzana. Okay, cela ungivulela yona. Mina ngivulela yona. Okay. Cela umsevoba. Uyena ubhuti wakhe? Eh. Usibari phela obvious ngeke ngize ngingamsivi usibari.
Sithandwa sakho awusho Hayi bo. La chat delete, why delete ama chat? Angisibona isidingo sokuthi azohlalela namathethe. Umuntu wakho nje. Umuntu wakho nje. Fana phela yonke into nje yakhe isila. Wena hlathe nje ungensilima. Mfana ube bakholana nje bese kushayile kabuhlungu kabi futhi. Balando yibo. Akasha umuntu esifazane. Balando wena labantu. Umuntu esifazane akasha. Balando ngoyimini. Ngibambela. Kumele manje ngabe uyangishaya manje. Kodwa ngibambela. Okay. Sithi uyaphika. Uyaphika ngithi uthi uyaphika ukuthi wena no brothers niyalokhu zazi. Umfowethu la uthini? Uthi wena no brothers khona into eniyenzayo. Siyacela ukuthini? Sicela ukuthi sibize yena ubrothers loyo sizwe ukuthi yena uthini. Yabo. Zoba ngcono ukutholakala yena uSpari ngoba uSpari for sure uzokhuluma lonke udaba. Kule kanje. Uzoqamba manga phela nawe. Qamba manga uzobekambelana manje. Akufanele skip isidingo soqamba manga. Kufanele kuye nje kuthina kuqala uzongamconvince. Khulile yazi senza kanjani? Cha vele usengimtshelile vele ukuthi Usumconvinceile yabona usamconvinceile vele amtshela ukuthi amanga akhe awaqambe ekuthini ukuthi ushilo ukuthi nixabene noma ushilo ukuthi siyeza if uthe siyeza usho kanjani ukuthi siyeza ngoba phela angicabanga ukuthi ubuwazi ngimtshelile ukuthi ubhuti wakho ubengilwisa engilwisa ngale ndaba yakhe ukuthi mina ngihlala naye yazi ngicela senze kanjani kanje ubhuti wakho mfethu sozama ukuthi siye kuyena sohlela usuku but wena ngiyacela bandla ngicela ningale nithiphisana la nithiphisana ngifuna ukumzuma njengoba nawe ngikuzumile nje ngizumile mina nje sekho isidingo sokusimbiza futhi uma ke sambiza la ngizosuke ngimshaye futhi kwayena ngoba lento ayenza akhomi ukungixhaphaza ethi ngizala naye isweni esodwa phinda kwazi sazongidlela umuntu engiphila naye empilweni khoma khona ukungixhaphaza lokho bafo uma ke sambiza kwayena umfowethu kufanele ukuthi nje umlethe edokweni ngoba uzomshaya kuphela mina akukho kunye la ngifuthi nani mafose niyahamba la sasala sikhulume naye umama ngayo umuntu esifazana akasha uzoboshwa ucabanga mase uboshiwe ingane zakho mana mabe bafike khuluma udoti kanje akavumi ngani ngeqiniso bafuna ayikho into ngisho ngana umuntu uzomshaya kuphela akavumi ngani iqiniso asho ukuthi lento le uyenzile vele ngeke kahlale behleli nomfowethu kodwa manje bese uyophika futhi ekugcineni kanje ngicela ukukhulula umfowethu uyamthanda nomfowethu kakhulu ngiyamthanda pho why uthanda ukumzisa ubuhlungu mfaka ukhuluma iqiniso umtshele empethu into eyenzakalayo angithi lento ngobani yabo nje elethe thina nje ngixolise bandla kungene emagameni angithi ngiyakutshela ukuthi lento le yabo mase sefikile ubhuti wakhe izolunga phela shuthi umuntu angamthathi serious la imini kunini ngimtshela lento le kunini uthi uyamthanda kodwa domthuwa ngokuthi unikeza 500 vele unginika 500 vele unginika 500 ngimnikeza imali kodwa manje akabongi kunokuthi abonge uyakhala yezwa into ekhuluma uba umuntu azizwa cha phela ngithi udiniwe hayi yo alright bafethu alright senikhulumile ke nakukhuluma konke enithanda ukukukhuluma newaphika nawe ngendlela yakho umfowethu wakusola ngendlela yakhe cela senze kanje naye sohlela usuku ukuhlela kwethu usuku sobe siye sibheke khona kumfowethu wena mfethu ngicela usenzela nje usikhumbuze sithatha ikheli kuwena lakho umfo loyo so hamba thina sihambe somvakashela sithola ukuthi silenza kanjani uphenyo la lento wena othini uyayisola thina sobe sesibuya kuwena naye sesibuya nani nofakazi ophathekelayo ngobani wena una ufakazi bakho ubuthini ubafica kusofa uba isithombe lesise ku calculate okay cela udedele nathi ke sijabule Jule TV sihambe sobheka ufakazi bethu bekuthi usisi uyayazi ini lento okhuluma ngayo wena noma kanjani awunankinga nalokho hayi inkinga bhuti wami awunankinga nalokho hayi mina bafoko uma ukuthi bafowethu banibona kuzoba yinto ezobesixazululwe la yekho inkinga bafowethu singakwazi simbize but nje anginithembisi okutheni mangabe sela ufowethu mina ngisangenze okunye ebesingakuplananga sisodwa ngoba manje lento le ingiphathisa ngenhliziyo ebuhlungu ukuthi ufowethu uyena okwazi ukungijikela athathe andlela yakudla khona mina sikhombisa okunye ukuthi makuthiwa ngiyafa la futhi uyosala phela aqhubeka nempilo engiyade ngiyiphila hayi okay
Okay. Let's say manje uyathola ukuthi benzile ngempela benomfowakho uzohlukana naye noma uzolungisa amaphutha. Hey, mina mfowethu makuthiwa bafo lento lena vele bafo sengiyazi vele ukuthi iyona, but makuthiwa iqiniso seliyaphuma ukuthi iyona ngazi bafo kuzokwenzakalani. Angazi lokhu kwangempela ukuthi yini engenzekala ngoba phela umuntu wami nami bafo lo ngiyamthanda. Ngimthanda futhi lokhu kwangempela bafo. Mama umfowethu enza into kanje kumi khoma khona ushaka yena umuntu wakithi phela bafo lo. Ungenzela phansi. Okay. Mase kuthiwa kuyatholakala ukuthi wena uyayenza lento nomfo uzoqhubeka naye noma uzoqhubeka nomfo lo. Kudependa bhuti wami. Kudependa futhi nanokuthi kushiyana ukwenza ke. Kushiyana ukwenza. Okay. Futhi umfo naye lo ukwenza kwaba kufana. Cha ngiazi. Bese ngisho isizekelo bhuti wami. All right. Kushiyana ukwenza. Okay, bafethu ngicela senze kanje. Ngicela uthathe esifike naye angene ebhasini mfethu. Siyahamba manje. Siyabonga isikhathi sakho. Siyabonga nje yonke into nje nokuhlonipha kwakho. Sithi manje lejabule ujule siphosa isalute enkulu. Boyanda mfethu. Cabanga ukuthi sekuphelile kwami kosuku. Semele nami ngihambe manje ngiyiphilela nabafethu. Nizwileke nanodaba ukuthi kwenzakalani. But ke asinankinga nalokho kwenzakalayo. Ijabule ujule izolenza nje uphenyo lwayo. Then mina ngibe sengibuya ke nokuthi kutholweni. Nakhohle ukufollow iJabule Ujule TV Facebook, Jabule Ujule TV TikTok. Nakhohle nokufollow uPhiwe Vincent TikTok. Asambe ileli 2K.